Umkhuleko kamama uke wasibiza sonke saguqa phansi ngamadolo. Usisi libhala emehlweni nakithi kwasa ngawayizolo. Kanti kuyoze kube nini? Kulo muzi siphila ngezinyembezi, ibhubesi elinguyihlo lingenza isilo sengubo. Inkosi impela abantu abami, sengaphezu kwamandla ami. Akusekho engakwenza nami. Noma ithuna selingangenela lokho sekuyongilungela. Ubesho lamazwi ephindelela izinyembezi zehlela. Ngicela nizwe umkhuleko kamama. Baba le ndoda yangithola nginamazinyo aphelele. Egameni lothando bengilokhu ngibekezele namhlanje nalobo buhle kushabalele. Ngiyokudla kwenduku ngishaye ngiphindelele. Kuye kuhlale kunamaphutha ngazo zonke izinsuku. Maye naluthando liyazakhela isiphukuphuku. Angithi uvuka axolise njalo nami ngimxolele. Yizwani umkhuleko kamama. Uthi mhlawumbe ngapha ngumdaka lingananga. Ngazifaka esihogweni kulomuzi angigananga. Baba le ndoda ixakile ngezimanga. Ngike ngayifica isinezibethele enganeni eyizalayo. Ngonya nangesihluku ukuthatha igugu layo. Ibisithembisa ukusibulala ngezandla zayo. Sondelani siphinde sibike longabonwayo. Emkhulekweni kamama ithemba behlale likhona. Baba vikela abantu abami kuze kuse nakubona. Bakhule bafunde uhambele kubona. Babe izimbunyela ngingabe sabafanele ukuhlupheka. Baba ngikhulisele bona. Ngiyacela. Ubaphuca inhlupheko ubapha ingcebo. Baze bangithengele nami amazinyo alithotho. Babe nenhlonipho babe ngamadoda aqotho. Uvuselela ubuntu kubantu babazi abanye abantu. Lo ngumkhuleko kamama. Ube sethi phansi ngokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Nakwabaphansi siyacela kukhanya.